UBahubhe umfoka Mkhize phansi eMkhomazi eJolivet khiphile nayo insizwa khipha i-album inensuku ezimbili iphumile i-album, so ngiyacabanga iphume nge-2 or 3 March. Ithi usele nezinqa, iney'ngoma eziwu-13, ikaba ne-promo le-album ikhombisa umsebenzi wakhe omusha awukhiphile. Waphinde waba ne-CD launch e-workshop kule weekend esiphuma kuyo. So album-ke asiphuma ngokusemthethweni, kade abantu beyilindile, kade beyibuza kuma-comment section kwi-video promo nakwi-CD launch kade ifakwe ku-YouTube. So ukhiphe iy'ngoma eziwu-13, ziningi iy'ngoma zakhe, yizo zonke lezi eniy'bonayo. Enye ingoma ehamba phambili lena ethi Yebo, le adla ngayo abantu, adla ngayo umhlanganiso lapho aqhamuka khona. Nalethi Bhasopa Sidakiwe, futhi imnandi, imnandi ishibi, futhi umnandi utshwala, babe-enjoy abantu. Enye ithi Ihashe Elimhlophe, enye ithi Angiyindawo, usele nezinqe, Cabhayiyane, Unyazo Lwezulu, Waze Wamuhle, Uma Sithathele, Vuleka Masango, Ningabathakathi, Umlando, Ukukhuluma Kakhulu. Yizo zonke lezi ngoma ezo-13 ngoba i-album isanda kungena ey'tolo zomculo za-online. Yona iyathembisa, sisazoyilayela kahle-ke sizwe sibone ney'ngoma-ke ey'zohamba phambili, abantu bazoyikhethela bona ukuthi yiziphi iy'ngoma abay'thandayo abafuna kube yizo abazobe bephusha ngazo le nyanga ka-March naseMkhomazi. Abantu bangakubo abazobe bejabula bebungaza iqhawe lasendaweni, umaskandi wangakubo owenza kahle online, owenza kahle nje nasemculweni kamaskandi. Lapha aqala khona nje ukucula, lapha aqala khona ukuvelela, namanje kusahamba kahle. Simbongeleke uBahubhe ukuthi-ke kwaba abanye abaculi abakwaziyo ukuthi noma kunzima ukungena kumaskandi, noma kunzima ukuphusha i-support if awuyitholi kahle, kodwa kwathi bakuvelela uthuba elilodwa lapho Khosini walibamba ngezandla zombili. Lokho alibamba lapho lelo thuba lelo kuze kube namhlanje usaqhubeka uBahubhe. Bebekhona-ke abaculi lapha e-workshop abanjengoJambo, othwasa lekhansela bezomxhasa kwi-CD launch yakhe nge-weekend. Bajabulile kakhulu abantu ba-enjoya. Isikhona ingoma-ke abantu abayi-stream-ke bangagcina ukuyibuza into ukuthi isikhona yini, isikhona manje. Ayingene kuma-trending songs, akadle imihlanganiso le akumele ayidle. Makumele angene ama-awards, Samuel akangena ama-awards. Siyazi uBahubhe wawina ne-fortune kweminye imicimbi yayikhona le eyiseThekwini kule minyaka eyedlule. So umuntu oyazi i-success eza nomculo wakhe ukuthi umenzeleni. Siyabonga abantu abayithokoze le album.